Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi sikuthi ukubheka nje izinto ezimbalwa engizofuna sike sizikhumbuze ngazo kakhulukazi esesisebenzile ngazo nane ngizofuna ukuthi uzikhumbule uma usuwenza nezinye izibalo ngoba kubalekile ukuthi ungakhohlwa ukuthi siqhamukapi nazo lezi zibalo zethu futhi ngifuna ukuthi uphelelephi. Asithi ngine la abantu engifuna ukubabheka noma ucwaningo engifuna ukulwenza. Asithi ke la kuleli qamuze noma kulo round wami abantu abahlala khona phakathi engifuna ukusebenza ngabo noma imininingwane ethize engifuna ukusebenza ngayo. Angisho njalo kabe ngivalela abantu eqamuzeni. Okay, kuhleke. Siyazi ukuthi okokuqala ngithi kumele sifuna ukwazi imini vela ngithi basebenza ngazo lebala sifuna ukwazi into enjengalezo oqala sizofuna ukwazi ini sizofuna ukwazi imini sifuna ukwazi imini sifuna ukwazi nanokuthi yini esiqalayo sikala ini sikala ipopulation noma sikala isample. Isikhathi esiningi ke bamba lamagama isikhathi esiningi uma bethi bekhuluma ngama perimeter babethi perimeter basuke besho ukuqalwa kwepopulation bakuthiwa ama statistics basuke besho ukuqalwa kwesample. Uzobuyela ke emuva kwamanye amavidiyo uma ukuthi kuyaxaka ukukhuluma ngama population kanye nama sample ukuthi uyozikhumbuza kangconywana ukuthi besikade sisebenze kanjani ngalokhu kokubili. Kodwa khumbula ama perimeter kusho ukuqalwa kwama population ama statistics kusho ukuqalwa kwama sample. Yeah, ake ngibhale ke imithetho phecelezi ama formula la ama population ngiphinde ngikubhalele nawani ngikubhalele nawo ama sample. Ya kule video ngizothi nje ukuthi asithi ukubuyela emuva nje senze okuzosikhumbuza ukuthi sisukapi nalezi ibalo yeah asibone ke ngapha gada ngapha ukuthi khonani uyabona ukuthi imithetho yethu icishe ifane ihluka ngani buka uphawu lokuqala uma uvula umthetho wakho lapha lwepopulation alifani nolwaka statistics kwisample okusho ukuthi kumele ugade lokho uphinde ugade no n. Uyawubona u-n waka population mkhulu u-n waka sample mncane gada kuqaphela into enjengalezo. Asibone ke badlulela asibheke lapha kwi variance ngoba njalo uma wenza lezi zibalo izinto ngeke ukwazi ukuzibaleka lezi kuzomela uyenze imini kuzomela uyenza ama variance into ongena kubaleka nje omele nje uvene uvume ukuthi hayi oba ngenza lezi zinto ke nje izinto kuzomela uzenza kukho ayikho yenza njani. Asibone ke variance yakho na sibhale imithetho asisebenze nje ngemithetho ke manje asisebenze ngemithetho nje ukuyibhala ukuze sifundise ukuyibamba nokuyazisisa sithathe nanezithombe ngamehlo ethu ukuthi basibona nje kusheshe nje kudume engqondweni ukuthi yini lengikhuluma ngayo. Nayike ivariance ethu ke nalophawu lwayo lubhalwa kanje. Uyalibona ukuthi olwe variance uma siyila ka population nakhona sisanophawu lwepopulation phakathi lapha kwisekelo lapha phambi kokuba ngithi squared sisano n abakhulu. Uyayibona leyo into uyabona ukuthi u-I wethu njalo kuthiwa I equal 1 ngoba lapho kwa I equal 1 kube kusebenza inombolo yokuqala esinayo u-n uyobumeleni inombolo yokugcina esinayo enkulu noma isindo noma ubuningi balezo nombolo esobe sisebenza ngazo. Asibambe ke ivariance yakhona laphi yaka sample asibukisise kahle ukuthi yona ihluka kanjani futhi ifana kanjani neyakwa population. Adlulele sizothi sivulile usum sano n phezulu I minus ncesu I equal 1 sathini phakathi x uno I base sithi equal
Ase minus uphawu lwesample sithi squared ezansi sinobani sino n omncane. Uyabona ukuthi ukusebenza kwesample kanti nokusebenza kwepopulation iyebo kucishe kufane kakhulu kodwa kuzomele wena nje ukuthi ngicabanga futhi nanokuthi ukwakhiwa kwale mthetho ukuthi wena uzigade nawe qaphela kakhulu ukuthi ungadidwa ubala usebenze ngesample ububalela into ze-population. Singabhala futhi nala population kuyafana na kanje into efanayo nje ukuthi uma sithandile singehlisa ngokuthi sithi -1 lokhu uma sesithi sesifaka la u-n sesingawufaki wodwa sesithi n sesithi no -1 kuyobe sekwenze njani kuyobe sisebenzisani inombolo encane phakathi lapha kwaloyo n kwaloyo kwalezo number sobe sisebenzisani inamba encane laphayana. Uyabona ngizama ukubhalela amagama kuyobe kusebenza inamba enjani enkulu yobufake le njani enkulu inamba yakho ya angithembeke umqondo kuyawenza lokhu ubusebenzisa inombolo yakho enkulu. Asibone ukuthi sidlula kanjani nanokuthi kupho okunye kubalekile kumele sizikhumbuze kona kuyo le video yethu singaze nje sidlulele singazikhumbuzanga konke esidinga ukukwazi uma sisebenza ngale video. Sithathile variance yaka population siyenzile yaka sample singakaphelelwa nje isikhathi sanesikhashana. Asibone ukuthi ikupho okunye konje edlula siyosebenza ngakho. Athi 001 ase ngifaka ngifuna ukwenza isibonelo la ngifaka umugqa wethu la ngifake amaqhamuza ethu njengamaqhamuza mhlawumbe sisebenza ngawo mawukuthi mhlawumbe bengenza ucwaningo ngize ngapha ngiwabokisisa amaqhamuza ami. Uyabona ukuthi ngathi ahamba ngamaqembu amaqhamuza ami athi ngibhalela ngithi n-1 u14 ngithi n-1 u14 ngoba yini nje ngoba kuyiqiniso. Uyabona ukuthi amaqhamuza ami buwabala abamangaki aba u14 ngakho aya ngilibona iphutha engilenzile lapho. Ngifuna ukuthi ke siwabuka amaqhamuza sibone ethi ukuthi ngesikhathi sanesikhashana nje singadlala kanjani ngawo. Uyabona lapha phakathi nendawo ilapho kumele uthole abana nje bangifakele loluya phawu uzikhumbuze uphawu lwe-population loluyana ngifake lolo phawu ngoba ngifuna ukuthi sike sizikhumbuze ngani ukuthi uma ukuthi uzowenza ucwaningo lakho lana kuyo yonke le population yami le yamaqhamuza awu14 ngiwabhale la ubusufaka lolu phawu. Uma sengithi u-n lana wami u-n lomncane wami uhambisana shuthi nani nesample siyazi ukuthi bakuncane u-n wethu sample ubuhambisana nesample. Singazama ukubheka ukuthi phakathi kuwo lamaqhamuza ethu noma singeke nje senze isibalo esandile esicwele kodwa sifisa ukwazi ukuthi singakuthola yini into enjenge mean khona futhi la kulona leli qhamuza lami noma sekuyobe kuphupha ke nje lokho. Asike sibone ngingaba nayo yini ithuba lokuthi imini yethu ngiyithole. Angibone 1 2 3 imini yethu na kanjani kuyomele itholakale khona phakathi la kulamaqhamuza ethu womathathu. Kuyomele itholakale khona la phakathi kumaqhamuza ethu womathathu na kanjani ngoba uma uzothatha isample yakho uthi uzosebenza kuyiqhamuza lokuqala uzofika lesithathu komele lokho ukuthole phakathi lapho noma imini yethu siyithole noma imideni yethu futhi nakhona siyithole khona lapho. Uma uzonweba ke usebenze uzuyofika lapho la ngifake khona uphawu lwe-population kobe usukwazi ukuthi ukwazi ukuthola nani ne-range ngoba uyayazi ukuthi i-range isebenza kakhulu ngokuthi isibalo sakho usithatha siqale kuphi siyophelela kuphi. Asibone ukuthi ikuphi okunye sangazikhumbuza kona ngizama ukubhalela la ukuthi
ngiyaxwayisa ngamanye amazwi ukuthi yabona nje ngisekela labo N abancane naloku kubhalwe kancane, ungakuthathi kancane ngoba nakubhalwe kancane, ungakuthathi kancane, ukugadesise impela ngoba kuzokuqhatha kakhulu uyitshela ukuthi wenza i-population kanti isembule.